Ngiyabingela mbukelo wami omuhle osekhaya. Namhlanje kuyi Sunday ziwu-13 mbukelo khona ekhaya ku-March 2022. Ngithi uNkulunkulu makaphakamise amandla akho, aphakamise isithunywa sakho, aphakamise inhlanhla yakho, avule amaphupho akho amahle amabi angawavezi, kube khona ukukhanya nempumelelo. Yonke into inesicalo phinde futhi inesiphetho. Sikhona nje emhlabeni siney'phiwo ezahlukahlukene. Mbukelo khona ekhaya nawe unesiphiwo sakho nami nginesiphiwo sami. Ley'phiwo zethu lezi mazisebenze kubonakale ukuthi kwenzekani emhlabeni. Sithamba nje emhlabeni iy'phiwo zethu zibe yisebenzile. Singazingathejulwa ngabanye abantu, bangasivali. Uma bekunedlozi kusuke idlozi lisebenze, uma nesithunywa sinesithunywa sisebenze. Kabikho ozophanjaniswa la into ezikhona ezisemzimbeni wami noma-ke lezi eziyimimoya yami emihle engayiphiwa ngabakithi abalala, engayiphiwa nawubani nawuNkulunkulu. Masigcine sibe namandla, siqinisele ngendlela efanele. Futhi wagijima into zabantu, thanda izinto, ubona abantu baphumela ngapha nangapha, naso uthi awuthi nami ngenze kanje, uzoxakeka ekugcineni ngoba yonke into nesiphetho sakhona mbukelo khona ekhaya. Lokhu wena sebenzisa kona la mandla onawo nabe nendlela ekwalungiswa, lungisa indlela e-right, indlela efanele engeke ithi kucake kusasa. Ngithi uNkulunkulu mani busise kula bakhona emakhaya isonto, ngizonikhulekisa nginikhulekele ngithandazise. Amandla nginawo mina ayasebenza kakhulu, ngayiphiwa lento isegazini ekumina, iyasebenza mbukelo okhona ekhaya. Nangumbukelo khona ekhaya, ngiyamkhulekela egameni kaJesu. Mbona amandla moyingcwele uyawe kuphila, ayihlambuluke into esegazini lakhe, ayikhulume inkosi yamakhosi uNkulunkulu aphakathi msobethe mzimba. Jehova namandla amkhulu esabeka umoya wenkazimulo wena amandla mayekhuluma nawe moya ongcwele ukwazi ukuqhumana nabe kuyinto yamanzi isebenze, bakuyinto yamathongo isebenze, into yamadlozi maphupho akavuleke inkosi yamakhosi umpha amandla ekuphila uNkulunkulu wamsonda semazulwini. Jehova namandla yonke into yakhe ihleleke emhlabeni, uNkulunkulu aphakade engabe into ezenza ngakayihleleke moya ongcwele yonke into ihleleke ihambe indlela efanele. uNkulunkulu amandla angayibona hlupheka, angayibona swele. uNkulunkulu wasemazulwini ihleleke sengcwele inkosi namandla lezo mhlaba nkosi amakhosi phakade phakama sezintabeni semanzini phakama bese uyakhuluma namnkosi amakhosi. Ngiphisa abantu abagulayo ngiwathinta ngesandla nkosi amakhosi bese bayaphila, ngiyami ingalo bese bayaphila, bese ngiyabaphumelisa uNkulunkulu aphakade wengcwele wena amandla wenkazimulo Jehova ndoda mkhosi abeke. Ngiyakuthemba nkosi amakhosi, nawe umukele okhona ekhaya nkosi amakhosi uyawela nje manje Jehova ndoda mkhulu esabeka uNkulunkulu wasemazulwini sovele welile nkosi namandla moya engcwele uyethemba futhi uyakholela uyovela athi amen bese konke into besiyenzeka. uNkulunkulu wami hluphekile kwanele hambini yonke indawo kaphumelele awuzukhathele kuphela imali kodwa njengamanje thi mina uyewela egameni likaJesu. Haleluya. Umukelo khona ekhaya ngisePipi kuhlala eMpumalanga, lento ongayiphiwa segazini kumina. Thina nawe sizophumelela lento, asibambisane sibuka la sisuka khona, sizibuka lapho siya khona, yonke into izokwenzeka. Inkosi ibusise, amen.